abhekiswe kuwe samkhululi wosa ngizulile kuthe sitabeni mina ngizulile kuthe chapter 5 verse 17 yena yedwa ngiyazi ukuthi eqaleni sasikhuluma amathenda adikikayo na kodwa la ku 17 sizokhuluma kanjalo qala mfundisi kanjalo uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okokuqala undlulile beka sekuvela okusha Tandaza mfundisi uJehova igama lakho wawukhona emandulo umhlaba ungekasekelwa sesekhona usaza kuba khona konke kwavela ngawe ngezwi lakho namanje Nkosi ungadala empilweni zethu ngezwi lakho oh yes eli baba silalele wena uNkulunkulu wethu unezinto Nkosi ongayidiliza ongayifuni esudala ezinto oyifunayo ngoba babizwi lakho ngamandla nangomfiso benzela ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho zolo namhla kuze bese emapharadeni amen Jesus hallelujah lasifunde khona bathandekayo ubhala uApostle Paul ubhala incwadi yabaseKorinte hallelujah bekacacisa incwadi yokuqala ayibhalele abazalwane baseKorinte hallelujah amen because mawufunda incwadi yabaseKorinte njengoba uyifunda mfundisi
zaziningi izinto ezazingasenziwa kahle noma engasa-understandwa kahle. So when you read the book of Corinthians, incwadi eklenishayo, incwadi enikeza iposition yomzalwane. Jesus. Incwadi yonke into ozoyifunda kwincwadi yabaseKorinte iyayicacisa. I-2 Corinthians ichaza izinto ababenga-understandanga kwi-1 Corinthians. Yes, amen. Jesus. Hallelujah. La esifunde khona ifundeka ithi therefore, ithi ngakho ke, it means mighty ngakho, it means khona izinto explained before. So ngakho ke usechaza ukuthi ngakho ke lezi zinto engisikhulumile. Hallelujah. Uma umuntu esesindisiwe sehlukanisile wenza konke ngakho ke. Ithi ke therefore, if anyone is in Christ. Anyone, ayihluka noma ubani mara ozoba ubani. Anyone is in Christ. Noma ubani obubani obuJesu. Ithi ke he is a new creation. Uyisidalwa esisha. Yabona lento yebo 101 2000 what ufundisa. Yeah. Ngaza ngiyazi ukuthi buya. Because the Bible here is clear. Lithi noma ngabe ubani, noma ngabe ubani, anyone who is in Christ. ufuna udwelele igama lithi in. Because khona abantu abangekho in. Kunabantu abangekho kuKristu kodwa banoKristu. Bona abekho kuye kodwa banaye. Abonye mfundisi uma uhamba nami awukho kimi kodwa unami. Yeah. Ngiyakuzwa. Ngakho ke la sikhuluma ngomuntu okuye. Uthi ke uma ubuKristu, without doubt you are a new creation. Uyisidalwa esisha. Lendaba imnandi. Mawusu isidalwa esisha kunezinto ebezikhona kuqala mose. Kunezinto ebezikhona. Ithi ke all things are passed away. has passed away. Behold. Awenzi ukutho la. Ayikho into yenza. Ukuthi ube kuKristu mfundisi. Bese okudala kwenzani? Yandlu. Hallelujah. Bese lithi ke iBhayibheli because la liyasitshela nje ukuthi unja. Bese lithi ke behold, all things are becoming new. inkinga yethu mfundisi ithi bheka. Inkinga yabazalwana bakuKristu ababheki ukuthi where I am. That's why mababuza you don't understand. The reason awubhekanga ukuthi yini ekhona manje. Ithi ke bheka, all things now become new. Sanibonani. Hallelujah. Sambeni nasemfunela. Uthi kwenzeka nini lokhu ukuthi ube isidalwa esisha? The moment you accept Jesus as your Savior, wamukela nje, uba isidalwa esisha. And the Holy Spirit join us.
Hallelujah. Inkinga umuntu uthi kwenzeka kanjani lo? Kwenzeka kanjani? But kwenzeka ngoba umoya oyingcwele mawuvuma uJesu umoya oyingcwele uza kuwe. Afike kuwe. Akwembathe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akabi lutho akukho kusakwenza into oyenzilela ukumamukela mfundisi. Mamukela, yeah. Bese yena kwenzani uyakwembatha. Yeah. Bese kuthiwa all things pass away. All the things. Angazi awuthi makela All. izonke izinto ezindala zenzani izinduli. Uma bewisigebengu. That's why umfundisi mabehlangana nawe bekwazi athi isigebengu uma ubuKristu wonke umuntu akathembi ukuthi lento ayibonayo ubona wena. Asanibonani. Athi lo usho lo bekajona too much. Uye lo besafuna lutho. Lo besiphuma naye simaphathini. Inkinga kunento azoyibona vele. One need discipline the current. Sanibonani. Amen. Lezi zinto ey'ndala if noma kuthiwa uhlala emkhukhwini mfundisi lo mkhukhu awube mkhukhu ngoba umuntu ophakathi musha. Yeah. Jesus. Thank you, Jesus. Mabethi uhlala emkhukhwini ubona kahle ukuthi uyabona umuntu aka-understand ngoba mina ngihlala endlini. Hallelujah. Ithi-ke all things pass away. Inkinga yebandla aliqonda ukuthi yonke into yandlula. Bengayibala kodwa ziningi izinto ngikhuluma ngempilo yami mfundisi. Mawufunda la lithi zanini kimi nina njani? Enikhathalele nani njani? Nisindwa. Ngafika kuye ngisindwa. Hayi ngafika nje njengawonke umuntu. Ngangethile nje. Fakile nje nala namthathe. Amen. Hayi sanibonani. Sanibonani. Amen. Kodwa mangifika kuJesu. Mangifika kuJesu. Naba isidaresisha. Khuluma kwami kwashintsha. Babengangazi ukuthi ngiyashumayela bangibona sengishumayela. Hallelujah. Kunezinto ebezikhona that existed even before. Lezi zinto bengihamba eswazini kwazi mina. Yonke ngihlala nginovalo. Ngama understand. Ngihlala unovalo. Hey, Jesus. Hayi sanibonani. Amen. Athi kumakela usesenalo uvalo. Ungathi izinto ezindala ayikahambi. Ngoba usenovalo usho ukuthi izinto ezindala ayikakanjani? Ayikahambi. Because awukwazi ukulala ukhululeke. Awukwazi ukulala ukhululeke kunalezi zinto kwathiwa uyachela ebusuku. Mawuvuka uyaphalaza. Umuntu nje mawungabheka abheka ukuthi kodwa ngiphalazana. Yo. That is the problem. Ngizokhuluma ngesidaresisha ukuthi understand yourself ukuthi okudala kudlulile. If ubuyiphupho elibi libuyiphupho likamkhulu. Jesus. Hayi sanibonani. If ubuyiphupho likamkhulu vele ukhuza umhlolo. Ukhuza umhlolo ngegama lika Jesu. Hallelujah. Lithi-ke mayifika uma ngaleso sikhathi umukela bani umoya omusha. Same time there is a rebirth. Uzalwa kabusha. Yeah. Uzalwa kanjani? Uzalwa kanjani? Hawu kanjani kabusha ngimdala bengaka. Hey, Nikodima Lord. Hayi siyabuya mfundisi. Kanjani ngizalwa kanjani sengimdala ngingaka.
A new believer is no longer the person he or she used to be. Actually, ngesikhathi uzalwa kabusha, uzalwa spiritual, because into onakalayo konakala ispirit sakho. Isimo yenziwe ibe yintsha ingqondo. Hayi thina umakhelwane liyaguqulwa ke manje. Amen. Ya, ithini yaguqulwa yini? Ingqondo. Yaguqulwa yini? Yaguqulwa yini? Ingaguqulwa yini? Yaguqulwa yini? Because ingqondo mayingaguqulwanga yenziwa yaba yintsha. Lento sikufaka yona yintsha. Lempilo sizokufaka yona injani? Intsha. Vele bazoyibona. Mawuphuma nje la umuntu uzokuthi usaphuma leke hawu usuyakhanza. Asambonana. Uphuma nje la egate umngane wakho hawu usuyakhanza. Hawu hayike soke sibone. Athini sokwenzani? Kanti ukhuluma on your past. Eyakhe ingqondo yenziweni. Focus man. Focus. Uthi iguqule yenziwe benjani? Musu ukufuna into yakho ingcoliswe entsha. Niyazi ukuthi kunjani bathandekayo? Niyazi ukuthi yabona bonke labantu abadakwayo nalabo baseyipotini. Niyazi manje sefuna unkosikazi yakho. Uyabona ukusho ukuthi impilo kahle yakho yasesontweni. Impilo enjani? Hayi ngaphandle ukuthi impilo yasenkonzweni impilo enjani? Because uyazenzele ngaphandle. Manje sefuna ukugano uyabayeka labantu abasesipotini. Azokholwa kakhulu la shayo habalasha rakhabashaya. Kanti ufuna wena. Akakutholi ingqondo yakho injani iguquliwe. One day sanibonani. One day lento le ukuthi athi umuntu usekhonjisiwe. Ungikhonjisiwe. Bonisiwe ukhonjisiwe. Uyafika enkonzweni uthatha lo muntu athi uboniswe ngaye. Athi lo untombazana athi intombazana no ngoba ingqondo yakhe iguquliwe yaba yintsha. Ubekwazi ukwenza yonke into ngoba bekatshele ukuthi uyabona abantu ababuya ngaphandle banenkinga. Uthi ke ngiboniswe wena uthi uboniswe mina athi awuhambe ukhuleka. Ahamba yokhuleka. Abuya athi no ngiboniswe wena athi hayi. Ikubonise kahle impela inkosi wena. Kahle. Athi yena ya ingibonise kahle. Asanibonani bathandekayo. Bese ethi ke inkinga yakho nje ukuboniswe mina ngikhuleka. Ninjani? Ingqondo yakho ithi njani? Iguquliwe. Athi mina ngikhulelwe ngina 2 months. Athi lona no yima ngiyokhuleka futhi. Abuyele emkhulekweni. Akhuleke. Athi mayikhulekile abuye kuthiwa uye yena. Athi lalela ngikubonile nguwe. Usho ukuthi unginikeze wena una 2 months. Ngizwa bathandekayo. Ngikhuluma ngomuntu obekakhuleka ngithole kuphi enkonzo. Athi nginikwe wena ngina 2 months. Kanti nalo yani inqondo yakhe iguquliwe. Ufuna ukumbona ukuthi ngabe ukhulekile ngempela na. Amen. Hayi sanibonani. Hayi angifuni lo nikhohlisa abantwana bakho. Hey Jesus. Hayi Ayakhohliswa. bese ke uyamthatha uyanaka umfundisi. Afika athi nanga umfundisi cha ngibonise athi umfundisi ukhulekile athi yebo athi ukhulekile. Athi uye yena. Hayi bahamba athi hawu manje sisu baze bashade mabashada isiso sikho. Athi ngangenzela wena ngifuna ukukubona.
Amen. Angakhulelanga, mina ngakhulelanga kanjalo mina ndoda. Sanibonani. Sanibonani. Ikukule ibe njani ufundise. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ikuze ibe nokuhlolisisa okuyintando. Lento engiqeda ukuyisho le. Wahlolisisa okuyintando kabani? Sengifike emaphayiselweni. Nibe le festive nihambe nazo ukuthi nizidalwa ezinjani? Ningathi ke khona oyishumayela la kwimbusathi bazophuma ngeparulo. Athi bazophuma ngani? Nizophuma ngani? Hayi ngabantu nizophuma ngeparulo, mina nginikeza iparulo. Iparulo ukuthi utho kwesikhashana bese ubuyela. Ningalingi bathandekayo. Niyohlanganyela khona lento abayibiza itiye. Ngathi itiye kwakho masango alikho. Musani ukuhlanganya abantu mabasazi ukuthi sizikhonzi. Sisiphathe kahle uNkulunkulu anibusise. Haleluya. Hambani nazi ukuthi ingqondo yethu njani? Siyini siyizidalwa ezintsha. uNkulunkulu anibusise. Impilo